Asikubingelele somukele kwi-channel kama ku-pastor ne-channel ngifika okubalulekile nokufanele sicela kwena kukodwa ukuthi yiba i-member ye-channel ukuze usense le number. If you are not a member of this channel, le number ungayisebenzisi. Inamba-ke umuntu oyimember ye-channel uyisebenzisa kusuka ngo-9 ekuseni kuya 5 ntambama kuphela, efona, engangi-WhatsApp, engangithumela ama-SMS. UBonkosi Ntombela uthi sawubona phasa, kusho ukuthini uphupha uthenga indlu? Uthenge indlu, shuthi ukuthenga ubeseyithengile le ndlu noma kuyayithenga le ndlu kuyafana. Shuthi omunye angathi ngiphuphe ngiyithenga, omunye ngabe useyithengile. Number 1, ngokujwayelekile uma uphupha indlu kuwuphawu oluhle uma uyithengile, lusho ukuthi lindela inhlanhla nesibusiso nentuthuko nenhlalakahle ezofika kuwe ngokuzimisela nenhlakanipho nokuzikhandla kwakho. Izaga 24 verse 3, indlu iyakhiwa ngokuhlakanipha iqiniswe ngokuqonda. 2, kwesinye isikhathi uma uphupha indlu kuwuphawu oluhle kakhulu uma uyithengile, lungakhomba ukuthi lindela ukwanda komndeni kanye nokufika komlingani omuhle oqotho futhi omthandayo. UJeremiah 29 verse 5, yakhani izindlu nihlale kuzo, tshalani amasimu nidle izithelo zawo. Kanti Izaga 14 verse 1, owesifazane ohlakaniphileyo uyayakha indlu yakhe. So la kuyenzeka liphupho lokuphupha uthenga indlu livele kumuntu osuke ethatha umlingane omusha, ethola umlingane omusha, nosuke nje umndeni wakhe ukhula wanda, uyabona? Number 3, kuyenzeka uma uphupha indlu kube uphawu oluhle uma uyithengile, lukhomba ukuthi kungenzeka kungekudala umuntu ongasabusiswe ngengane enhle futhi ethandekayo, yabo. Number 4, uma uphupha indlu ngawuphawu oluhle uma uyithengile, lusengakhomba nje ukuchuma kwakho emsebenzini owenzayo noma ey'ntweni ozenzayo. Lingakhomba imiklomelo noma imivuzo osuke uzoyithola ezoguqula impilo yakho, ilethe ukunethezeka nozinzo kuwe. Siyabonga kakhulu. Sikhuluma la ngokuphupha umuntu ethenge indlu. We also know this, kwabanye uphupha izindlu ngabe uyayibona indlu yakhiwa, omunye ngabe uyayibona indlu yathengwa, kukhombe isifo. Kodwa thina ifocus yethu into ezinhle. Yes, kungaba isifo ngoba eyibona yakhiwa noma ngoba eyibona eyithengile, kodwa sina sifocus kokuhle. Akuvame umusa. Siyabonga.